God we serve. What a mighty, mighty God we serve. The angels bow before him to worship and adore him. What a mighty God we serve. AmaZulu, AmaZulu baza ubukhulu bona ubukhulu bukaJehova.
bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela ukudedela abantu ubufakazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sizohlabelela, oh sizohlabelela, oh sizohlabelela, oh sizohlabelela, umhla wenjabulo, abantu ubufakazi bephelile. Ngizocela umama Nyathi asibonge ubufakazi egameni likaJesu. Bazalwane egameni likaJesu Kristu, mfundisi uJali egameni likaJesu Kristu. Ngicela sidumise icilongo unumber 80. Icilongo number 80. Umzuzuna
Amen.